Hayibo, hayibo, hayi hayi. Ngishadile lana wamtshela inhloko. Eh? Lona ke losembikweni ke nyalo nguMata wakaMabuza. Ngithandana naye phela Josifaya wakaMabuza lo wangishada. Hayi khona ngiyakhala manje, Josifaya akasangithinti, akasangithinti, akasangithinti lo muntu lona. Lo muntu akasafuni ukungithinta ekamerweni, akasangithinti nangesandla masiye edolobheni mkhulu. Mkhulu angathi nje lokuthi inkinga yakhe ibe kuphi nyalo. Nyalo embhedeni sobheka lena nami ngibhekele ukuthi kwenzakalana ngathi lutho. Angathi ngasitakala njani, angathi ngasitakala kanjani lana ku bani yajola ko 99 lapha. Hey, hayi angathi mntwana nami ngisiteni nangimkhulu angibalekela sengimdzala. Utawuthola lokho emabhenseni lapha kumthinta thinte kamlande etibuni singasathi ukuthi kumele ngenteni. Phela nami ngisiphethe lesitoko uyasibona yini? Hawu bamshayela sitoko omkhulu lapha labantwana ngingasathi lokumele ngenteni. Mkhulu akasafuni next lokuthinzene nami ni. Washing yakhe ngiyayiwasha mkhulu, ungitshela ukuthi ngingcolile. Mkhulu ngiyamuthinta intshebe yakhe ukuthi ngiyi-ayine kahle, ungitshela ukuthi ngiyamlimata. Mkhulu ngilale etu kwakhe ungitshela ukuthi ngiyamsinza. Mina ngisathi ngento enjani, angisathi ngisitheni bojola nkosi yami, angikwati kulahlekelwa ngumkhulu mina enyalo sengimdala kanga. Akasekho phela lo tangibuka mina enyalo. Hayi. You are the best to me, my baby, now please. I know I said a lot, I know I know that matters to me. You got what I need. I know I said a lot, I know I done a lot, baby. You got what I need, that matters to me. Ekuse bafethu, it's your boy Usmazi, sibuyile bafethu. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Sida eBrady bafethu uyajola 99. Shuthi maye bangibhalele bafethu, bangibhalele sizozwa ngayo lo mjida ukuthi mangifika kuye ukuthi ukhala ngani, uthi zishani kwenze njani. Ngoba uthi umkhulu akasalala endlini bafethu, umkhulu ubhizi nesitoko, ubhizi kakhulu. So ngicela ukuthi ningilandele bafethu sizwe ukuthi khambani, kwenzakalani kanjani. Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani. It's your boy Usmazi, ngilandeleni bafethu. Ikuse bafethu, nimnandi. Yeah. Hey, hey. I need to say it, I need to thank you, I need to thank you a lot. Hey, I need to tell everybody, my nigga, I love you a lot. You are my baby, you are my boo, are you my forever or not? The way that I'm feeling inside, you blowing my thoughts, my mama. Akukhali mnganami. Ngiyancengela. Ngiyakuzwa. Hayi mani uyakhala la emafonini kahle kahle. Ngilethelwe incwadi. Incwadi bathi hey umkhulu akalala endlini uyacomplaina uthi kubi, ngichazele abalandeli ukuthi kwenzakalani. Hayi hayi. Kwenzakalani? Angisathi mntwana ngento enjani mina nganaleli khehla naye. Yathi le khehla ngiyalithanda, ngilithanda kakhulu le khehla leli. Ngiyakuzwa. Mara le khehla libhizi liyahamba lapha liyalena lobukana netitoko. Lifika lana lengitshela ukuthi lithola titoko dolona lapha. Angathi ngento enjani mina. Yeah. So seyisikhathi esingakanani wena ubhizi nomkhulu nithandana kahle kahle? Ha, sasithe lesikhathi ngiyacabanga sina nemaviki lamabili sasithe kakhulu yebo. Oh hayi ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa kakhulu emaviki lamabili. Maye njengoba ubhalele mina ke ngifuna ukukutshela nje ukuthi sofika ekugcineni. Namhlanje sothola iqiniso ukuthi umkhulu ubhizi ngani, isitoko lesi asibambile sabani, whether sisidudla or sincane sobona khona. Uyayibona into enjalo. So ushosho ukuthi lo muntu lo ufuna ukuthi um-expose babone wonke umhlaba ukuthi lo muntu lo ubhizi. Awaphuma amahlada amkhulu ahlale laba wabone. Ngiyakuva. Anginenzaba nyala kakhulu. Okay. Hayi bafethu nizweleke umjida angazi noma ngithi umjida or ugogo or ngithini kahle kahle ngoba manje sengiconfused. Uyabona ke nawe utawufana namkhulu awadi ke ukuthi ngingugogo nje mina. Hayi ugogo uyakhala ke la bafethu, ugogo uyakhala ngomkhulu ukuthi umkhulu ubhizi, blind ubhizi kakhulu. So manje sothumela amarodo sibone ukuthi lo mjida lo ubhizi ngani. Uyayibona into enjalo. So bafethu manje soshaya investigation rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani ufike ekugcineni lana. Ngizothi gogo ngizawubuye ngikubone. Namshengu lo. Ngisayoshaya investigation bafethu, hambani nami. Lontwana ngiyambona at the corner, vele ntwana lo yajola, ntwana xola, ntwana yami ngithi bola. It's the low life for the Ain't loyal at the night time. Yeah, we partying, yeah, we clubbing. Some are loving, some are fucking, most are cheating. We turn nothing into something. You know how it is, nigga, at the night time. Hey, yo, bitch, man, I'm sober. Tryna just control her, find you at the corner. Hey, I know you don't just love me. Yeah, you need my moolah, you a gold digger. Hey. Never lie to me, never lie to me, cause you know I can see you. Hey, never try that, please, never try that, please, cause my man, I'm sober. Don't you ever lie to me. I don't have that time, oh please. Shawty wanna lie. Ekuseba fethu sesibuyile ke manje siphethe ini i-evidence sizokhombisa ugogo kada i-evidence. Gogo sacela usondele nani. Hey bounce, kuyashuba man, kuyashuba. Yambona lo umuntu omdala udonsa kanzima la. Kunjani? Hayi. Akufanani bantu babami kuphilekile nya. Alright kodwa. Hawu ngiphile. Bounce, awushaye evidence lapho. Ehhe. Ngisacela ukuthi nje usondele ngapha uzobona kahle yebo. Umkhulu lo. Nguye. Ubona ngesileve esimhlophe yibona. Maye phela ngathi la ungena endiyeni uspend imali egrant la uthenga i-dog sweet ka la. Uyambona nawe nje. Ehhe. Yazi ukuthi bakuphi? Khona kule street. Lapha kule ndlu la khona ningakho ngikubizele la. Khona singanothatha isikhathi ukufika sofika nje manje balapha yana. So njengoba sobona ukuthi ubhizi lo muntu lo. Uyamazi lo sesilowe weave lo. Ngiyakwati lokhu. Lo ngikwati kahle lokho nonkro ihlale ngidlula lapha ekhaya kanti ufuna mkhulu. Oh, manje uthi senze njani ke manje ngoba soyazi ukuthi asikhwele tukabo mntwana masikhwele tukabo. Usho ukuthi usishosho ufuna siye manje. Marota wenzile umsebenzi kushoda tsine nyaka. Hayi, asambe ke. Asambe bouncer. Sacela ukuthi ngalimali umuntu masifika lapha yana asambeni. Asambeni. La. Uganga khona lana wena ulele lapha endlini. Yebo into enje. Hlala emkhukhwini bomkhulu bangena etitini. Ehhe. Ngiyakutshela. Camera. Camera buya. Bafethu njengoba senibona ke saceda ukufika la labantu bangala. So bouncer uthini siyangena? Singena. Gogo wena uthini siyangena? Asimukhiphe. Uyabona ke manje ngisacela ukuthi singene. Camera sondela. Cela ukuthi nje singene. Ngenani. Camera. Bathila. Camera. Buya gogo. Babhizi la ngaphakathi. Uyazizwela nje na ubabhizi. Hey! Camera. Buya. Camera. Oh, kwenzakalani la? Hey, wow. Hey, kwenzakalani la? Camera. Wow. Cool. Ubani lo? Gogo ngibizela isibaya. Hayi akusesibaya le iyathola 99 ubani lo? Ubheni. Lona ngubani yena? Sithando sami. Ngubani lo? Camera ngicela ubheke wonke umuntu. Usosenethe. Oh, bouncer. Hey, ungubani wena igama lakho? Wow, hayi man. Hey, questions. Ufunani la gogo? Bafo. Sacela uchaze ukuthi kwenzakalani la. Uphethe kwenzakalani vele? Hey, kwenzakalani la? Kwenzakalani yini le? Gogo endlini angiwashela. Ayinela. Ehhe. Ngisahlala endlini angasuki endlini. Oh hayi kubhizi mosilana. Oh hayi. Yini kona lokho? Camera sondela. Yini kona lokho? Kwenzakalani la? Yes. Ngiyaxoxanisa sinobheki. Maye uthini? Ufuna ukwenza njani? Usamfuna lo baba kala. Mkhulu. Imali yami. Imali yakho yini mali namashela? Ungibizela ibaya wena la. Yami. Yini konje useyini le? Uyajola 99. Ungibizela amajola la. Akubambile boroto. Maye sister maye angazi ukuthi ngithini ngala ngithi sister or ngithi bhuti or kanjani. Asilungise la. Mkhulu ukhetha isitoko Or uSarafina ama 90s. Ngishadile lana wangitshela ngehloko. He? Ake sisibone le stock okhuluma ngaso siphi kanti le stock? Nasi stock. Hayibo, hayi madoda, njengoba nibona abalaleli kayishuba la idlili, ngiphethe abantu abayi3 engingabaqondisisi nami ukuthi kwenzakalani ngapha. Hey! Whoa. So, imali. Yo, hey, bouncer. Whoa. Imani. Whoa. Ay, asiphumeni, phum. Bouncer, phum. Phuma. Asiphumeni. Eh, bouncer, sacela sisicedeni la ngaphandle le ndaba, ayikho le nto le. Sacela uphi lo munye sakabalekile? Maye uthi senza njani, uthini? Ungasho ukuthi iyajola ikusizile kodwa. Hawu. Usithini? Uthini? Usithini mntanami? Ehhe. Angisamufuni mshemi. Awusamfuni? Hayi angisamufuni. So right ngaye. Hayi ngitamxolele ngaleli. Shiya, hayi namhlanje. Hayi ngiyakuzwa ke, ngiyakuzwa. Asamsendlini. Uyangicasula. Asamsendlini. Sendlini. Corona. Hawu. Corona. Ngiyaxolisa phela sithanda. Phuma kimi. Oh mkhulu, ngicela imali yami mkhulu. Hawu nawe unemali. Hawu umkhulu kanti uthatha imali ezingaki? Hayi. Nasi isitoko. Bafethu njengoba senizibonele isitoko mkhulu, awusichazele why cheater? Kwenze njani? Ugogo ngibulala ugogo. Ukubulala ngani? Ngamele 10 ama round mina. Ehhe. Ufuna 10? Ufuna 10 ugogo. Kusho ukuthi phela kaguganga ke mafuna 10. Hayi, it's enough. Bafethu njengoba nizwela umkhulu uthi ugogo ufuna 10 wama round ingakho amchithela. Sithi rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. Yajola 99 bafethu, we out. Wena uzokushada cha. Umama kandalo ngiyakutshela ke wena ngiyakuthanda ma.